Siyabingelela ngobaba uDokotela ubaba Wesizwe ubaba uJabulele lona umfana omuhle njengekhehlela umzukulu kaMancingezi. Baba uDokotela wenza lamavidiyo usebhilidini ekuthiwa iNedbank House Building siseThekwini lapho sikhona. Siyabonga kakhulu ukuthi sinazise ukuthi ke njengoba siya ku-April amavidiyo amaningi azobe setholakala ke sesiwasithola ku Baba uDokotela TV. Then siyaqala ke umhla it's not April Fool's Day, 1st of April. Wonke ke ama-video azobe sesepostwa ngapha lawa azobe khona. We are not going to block the channel or delete it, but azobe khona surely ukuthi usazokwazi ukubuka uma ufuna ungabuka they are but amasha then azobe sengena ngapha ke ku Baba uDokotela webhawu uzobe usuthola nama guest usuthola yonke into ke ngoba people were pushing for Baba uDokotela. Don't you want to have ama guests lapho? Indeed we do. Now sesizokwazi sibeke nawo ama guest ke assistim esishutha siwakhulumise. Yeah, bakithi ke lento esibiza ukuthi i-case breaker. Topic yami ithi case breaker. Ezinye izinto kufanele sike sizikhulume sizicacise ukuthi la ayiqonde nayo. Lento engizoyikhuluma iqondene nezinyanga nje. Not izangoma. Ngoba inyanga nesangoma, inyanga ziyazifaka nje izangoma zifana nezinyanga. Ama disciplines and ethics awayifani. And then we as izinyanga sifuna ukudla izithebeni zabo bonke abantu. Inyanga yabona sifuna ukuba ngumfundisi. Ngapha futhi iyazezisa ngomani sinabantu abathwasisayo. Kanti izangoma zizowenza nini umsebenzi wazo if thina sixamalaze siwenza wonke. Ngeke ngikhulume ngelento njengenyanga nayi nje ngithele into yayiqone uma uyinyanga ingekho kwakho into ekuthiwa iyaphakelwa. Uma uyinyanga ungakabi nento ekuthiwa iyaphakelwa. Ufuna ukucheck ubunyanga bakho ukuthi yini lengenza ngayinyanga mina. Ngihluke ngani kunomuntu ophatha imithi kunomuntu wasemithi. Ebunyangeni kunezinto ofuna ube nayo. But wazi ukuthi le into ukuthi kuze uthi isebenze la ekhaya. Le into ukuthi kuze uthi isebenze la ekhaya. Then ke inyanga nenyanga inento zayo. Inyanga nenyanga hayi umuntu ophatha imithi inyanga nenyanga inento zabo ngeke ize kutshele yonke into. Mina yami yala ekhaya bayazi abantu bafika isiphakela ushukela idla ushukela obrown. Ngisho into mina abantu abayaziyo bahamba la ekhaya bayazi ukuthi le ndoda le ifika inike ushukela obrown. Idleke uceleke into oyicelayo kuyona. Kodwa ebunyangeni you must have something that owazi ukuthi nathi le nto iyaphakelwa le nto le. Iyaphakelwa le. And wazi futhi le nto yakho ukuthi njobe idla nje yini engayifuni. Mhlazana uthi ife iyobulawa yini ngoba ungabi nento ongezokwazi uyicontrol. Ungabi nento ongeke uzokwazi uyicontrol. Ngoba niyazifuna izinto Baba uDokotela ngifuna into okusebenza manje Baba uDokotela iyabona nje ngifuna into okusebenza ngempela ke manje ngifuna into okusebenza ngempela. Surely awukho ready. Mase ngakubuza lento mase kunika uzoyibeka phi. Iyangazi Baba uDokotela ngoba lapha yabona nje ukuthi lo muntu nje kusewu pass 4924 lo muntu samuntu wasemsebenzini lo muntu wabasi umuntu wamlungu. Azi ukuthi umuntu uyawufuna umsebenzi wobunyanga usuphelelisa kuwena yiba nayo into kodwa edla something. Yiba nayo into but edla something. Yeah, angikuthusi ngiyakutshela nje kodwa ukuthi ebunyangeni abanye banezinto ezidla umhlakuva. Abanye banento ezidla umhlakuva. Abanye banento ezithelelwe igazi ezigubhini zazo. Azifani inyanga ke leyo. Inyanga ke leyo inento kodwa esuke ikhipha. Inento esuke ikhipha. Ngisho ukuthi lezinto lezi uma thina sikezozisho ubunyanga bethu sizobenza bungabalansi kahle ngoba nje uzothi umuntu uyafika kwenyanga ayinalutho nje into ephakela hawu. Ezinye inyanga ziphakela umhlakuva, ezinye inyanga ziphakela ezinye kunezinto ezidla umkhoma, ezinye amafutha omkhoma. Wena ayikho into oyiphakelayo la ekhaya. Konke kunomali. Asisho lutho kodwa ubunyanga bakho ufuna sike sikuquestione kahle. Kumuntu owabulala uSibari wakho. uSibari wakho benizwana. Abekho abantu abezwana njengosibari. Yabona uSibari mase kuthiwa bazwana ukudlula abafowabo ngoba lo muntu usuke eganwe udadewenu. Lo muntu usuke eganwe udadewenu. Izingane ezalwa uyena ziza kuwena ziza kamalume. Sijabula zife zize kamalume. Kodwa ngithi namhlanje umuntu wabulala ubamncane wakho.
ngitshele namhlanje ukuthi ubaba Dotela ngisho ukuthi isongeso nami ngokhula isoneso ngoba angakujabulela njengamanje umuntu owenza into efana naleyo mase ithatha njengento engathi inormal engisho ukuthi enye into ufuna uyibheke ungambona umuntu eyedwana kubo ungambona umuntu engenasibhamu ungambona umuntu edelelekile nimxhaphaze ngayo yonke indlela nimxhaphazayo kodwa ngeke nibaxhaphaza abantu basekhweni lakhe ngeke nibaxhaphaza abantu basekhweni lakhe futhi ngeke nibahlule futhi abansabe okubile ukuthi abansabe abantu basekhweni lakhe ndifuna wazi ukuthi ekhweni lakhe kunenzizwe ezinganandaba nanto wena uthi uyayenza ezingakhulumi futhi kakhulu ezokushaya zikushaya imini zikushaya ubusuku zikushaya engisho ukuthi labantu abenza izinto ngokuqhwaka funa sidile nabo ungitholele ibhodlela elifana noma belingakanani musu ufaka ikhokhi ibu-half musu ufaka inalithi zibu-3 ufaka amareza abe u3 uthathe iphepha ulibhale noma ngabe ipeni linjani ubhale yonke ama-wishes but ubhale negama lakhe liphelele leli yena azibiza ngale lona lilungile musu ulifake la phakathi tshela ukuthi isongeso musu ungitholela iqanda noma ngabe iliphi iqanda ulibhoboze imbobo sifaka umuthi phakathi tshela ukuthi isongeso asizukuvumela ukuthi abantu bathole ipromotion ngamagazi ezihlobo zethu mina uma ubulela uSibari wami uyisitha sami ungazwani noSibari wami awuzwani nami simple as that mina ngiyazi mina lento ukuthi wena uma ungazwani noSibari wami kodwa uSibari wami njalo meze kumina ukufica nosuphuma automatically mina uma ungazwani nobaba awuzwani nami automatically uma ungazwani nobaba awuzwani nami ufuna ukwazi nje ukuthi thina sizizwani nawe so uzwana namhla uzwana nobaba so njengoba ungazwani nondodana wami omdala awusezwani futhi nami mhlazana wabulala undodana wami ubulele mina usuyisitha kumina engisho ukuthi mina ngiyazi lento athi umuntu phela ngeke emadume angazi nabangane mzala angazi mzala nabangane njengoba singezwani imzala nalomuntu nawe angisezwani futhi nawe ngoba uzwana namuntu ngiyakutshela mzala lo muntu unamasimba nawe unamasimba okuzwana naye ngiyakutshela funa nje lokho vele akungancengwana umuntu ongazwani naye automatically asikho isidingo ukuthi azwane nabantu bakini lo muntu uyi-traitor lo muntu uyinyoka uzowuqeda wonke umndeni wakho ngoba ubona ukuthi uweak strong awushaya ubhubhudla uqede bona bazitshela ukuthi hayi abafuna uyingena wazi ukuthi sabangani abahlangene ukuthi sabangani okusalayo njengoba singasezwani nami angisezwani nabo phelile mina ngikwazi ukuthi ngingaya ekhaya ngifice isitha sami lihleli kuvrandi nobaba ngiphinde ngekhaya ikhaya seliyi-threat ngoba ila kuphumula khona izitha zami simple as that ikhaya seliyi-threat ubaba ngeke ajabule ukuthi elwa nomuntu okadelala noma mina thothi mina ngizwana kakhulu nase ngizamfanga nje emsebenzini akwenziwa kanjalo ubutha buyathelelana once wayisitha nomngane nami nawe sengiyisitha nawe futhi sengiyisitha sengizothi isongeso umngane nami eshoda imali enhlamvu sefuza ngemnike ngoba ushaya wena usuyisitha engisho ukuthi ke lana siphethe umuthi asisoli siphethe umuthi asixolisi siphethe umuthi asinandaba futhi ukuthi abantu bazothini kodwa kusala siphethe umuthi sesithi nje kuwena isongeso awuzohamba uzowushiya nomhlaba la mhlaba nje ushiya ingane zakho sokhuliswa abanye abantu siyakutshela bese siyakugalela thina mase sikushaya into yasekuseni mhlawumbe entambama so hayi siyakushaya mase sikukalela ukuthi isikhathi esukuthi wena ubungekho isikhathi esukuthi wena ubungekho nangempela futhi kothi iqambe kulinywa kuphendula amahlanga yobuse emhlabathini wena mesikushaya thina manje sazi kahle ukuthi kodwa bekulinywa ngoAugust imboza amahlanga yobe ithela phezulu kwakho lo mvula bekuphendulwa amahlanga kobe kuphezulu kwakho so sikugarantele lapho ukuthi lo ngeke lona azawadla amapetshisi mina ngazi umuntu umeshawa ngomuthi akalelwe isizini yakhe ukuthi le season lengakawadla amapetshisi kaFebruary la ngempela angawadla lo muntu kuthiwa ngeke azawuvune lensima etshalile nangempela angayivuni
Manje abantu basemadolobheni bane-mentality ukuthi kumele bethathe umuntu ngathi bathathe isibhame esinenhlamvu enkabini bokuqufa ukuse kusana futhi hey Zuma akakafi ezinye into emezenza kufanele zenza kwangempela but singahlali bakithi this is Baba Dothe babasiza yazi konke ngifuna ukukhuluma ngaso iyike endleni iyasabisa kodwa ke ile ithi ingulube we don't like it, nobody likes it, very few likes it, abelungu bayithanda ke kulungile. A pig is a most potent mammal, very potent. Ingulube it is very potent when it comes to umuthi. Mina ungangitshela ngakini mhlawumbe inyanga ziyashona ebigaye umuthi ongadlula ingulube ngoba strong. Mesikhanda umuthi ngempela ingulube kufuna ibe khona. Akukuyeke lokho kokushiwa ukuthi ingulube ibulala umuthi izovusa umuthi ingulube inempethu inentwala angikene lapho ngithi mina ingulube mase kwakhe umuthi ngempela kufuneka ingulube. Zuthuke ingulube kukhona ingulube entaba khona ingulube asekhaya. Kodwa mekwakhiwa umuthi okugcina nje kusuke kufuneka ingulube. Uma uzokwakhiswa isithwalo kunesithwalo engasakhi futhi engathanda ukusakha ngoba abantu abanave isimali ukusikhokhela. Lesa sithwalo siyiprocess that is why ngathanda ukusakha. Umuntu uma umakhela sona ufuna ukubona umlingo manje. Lesa sithwalo uma usi-initiate kumuntu looking at 6 months. 6 months ngoba ukusakha kwaso akuyonto ukudlala. Kusiqala sivuthwa usahlanganisa imithi nje yakhona uma umakhela lo muntu umtshela ukuthi alandele ukuthi lezo zinto kuze zibole zithatha about 3 months ukuthi zibole completely. Zithatha about 3 months ukuthi zibole completely. Ake singene kulesithwalo lesi. Lesithwalo lesi uma uzosakha uya ehlathini. Ubheke ihlahla ehlathini. Umusu ulengisa ibhakede lapha elo25 liter. Yabo elingenalutho. Lela bhakede leliyana umese uthola imbila nje file kodwa engahlinziwe uyiphonse kulela bhakede izobola la khona inanke ungafaka amanzi afaka lutho. Uthola ivondwe elibulewe nje la ngahlinzwa futhi uliphonze lapha nalo. Thola ikanipiki balibulala uthatha uliphonze lapha futhi nalo. Lana wakhela umuntu isithwalo ayoceba ingonaphakade. Ceba ingonaphakade. Kuthi siyabiza and siyiprocess kanti abantu uma befuna izithwalo bayonke behleze bejahile. Yabona nje mina into ngayithatha namhlanje ngayithatha 20 years ago. Nginikezele eStenga eDanel. Ngathi menginikwa amasiko onke kuthiwa uyoba nemoto oyithandayo, uyohlala emzini owuthandayo, uyoba namaflat, uyoba nankidi. Hayibo ngabona kushawa u2012 ayenzeke lotho, 2013 ayenzeke lotho, 2015 yaqala igame, 2016 yaqala igame, 2018 yaqala igame, 2019 waqala kwenzeka. Angizami ngibuya eDanel ekhehleni, ngahlala 2 months 3 months ngabuyela kulona ngathi emkhulu akwenzeke lutho cha. Ngoba la khuluma phezulu kwempilo yami ngithatha lesifungo lesi. Amna sithatha isifungo emini. Hayi busuku emini. Asithatha. Khulunywa amagama phezulu kwempilo yami. Kwathelwa imali phezulu kwekhanda lami. Thelwa imali wathelwa impuphu. Ngadlo ngxalothi. Imbambo zegusha ezo7. Nginikezela ioffice. Namhlanje ioffice liya operate. Phelile u20 years manje le operate. Ngasebenza 10 years lingekho ioffice. Musenza office lingekho sokusenzela eminyango nje. Kodwa ngithe mase ngilithathile yaqala yashintsha igame. Qala shintsha igame but yashintsha kakhulu. Office lithathe ngo1996. The kodwa mase ngilapha nje 1996. Theme sengithatha ioffice 26 kwashintsha ukudla plating washintsha kakhulu. Ngisho nami nginika lo msebenzi ke lona mase siyithathe lento siyilengise lapha yana. Ngithe ngifaka ivondwe
afake imbila. Ubungilala ngikhuluma nje kodwa. Thi ngifake ivondwe, afake imbila, afake iganpiki, ngifake into ezo3. Mase ngizothola isihamu ingulube esencane engaka. Siyibulale kodwa yona sibulalele khona lapha kulela bucket. Ongizothi ngithini? Yona ke ifuna ibulawe kulona le bucket. Ngomele kulela bucket. Thathe le bucket ulilengise lapha phezulu. Lengise lapha phezulu liyeke. Bole yonke into, bole impethu zize ziyiwe ziphume zithi nazo ke. Seku right ngoba ulivalo uyaliyeka. Ufuna impethu zize ziziphumele zithi muthi uyithatha lento le. Yokukhanda umuntu. Ngeqiniso. Lo muntu lona isithwalo sakhe asipheli. Uma ebona siyehla, uvuka ekuseni odlani ibreakfast eno bacon and egg. Iphinde futhi ikhuphuke lento le. Iphinde ikhuphuke. Noma ngadla siphi isilwane kuleza zilwane lapha siyakhuphuka futhi lento le. Iyakhuphuka futhi ayipheli. Ambe stimela la. Pheli. Ayipheli. Engisho ukuthi ke ezinye izithwalo ke mase sekunika zona azona lento wena usukuthi like qum. Njengomuntu nje ophuma eVarsity akathi ephuma behla eqasha uphuma namhlanje sasuyaqasha no uyawuhlala u2 years kodwa lazosenza khona nonke lana emhlanga nobesemoshela imoto but na khona kune process ufuna sinfuthi lawo konke kuba ne process umuntu ade uthwasa uthi efika nje vuma idlozi ngakusasa akho begcwala amathwasa kwakhe kuba ne process azayithetha uvalue kanti lento isasebenza ke nekusene process ekhona yenziwayo kwelamathonga nakhona lekuthwala into enjalo asikukhandele icase breaker mesihlakaza icala selivala nje straight. The best way akungithengele ipadlock nakhona ngithole indwangu yokuzila e1 meter. Ngithole indwangu yokuzila e1 uma ungayigqoki ianda lo msebenzi uzodinga ukuthi ube naye ianda ugqoke ianda. Uma usuwenza lo msebenzi thina sifaka ama-trunk siwafaka ama-anda oba sihamba ngeqiniso. Ufuna ke uthole selukwazi uthole ke uthenge ianda ube naye ianda uma ufuna ukuthi icala selihlakaza seliqede indaba lecala lihamba kodwa kube icala langempela ungabe amacala omsangano. Hayi amacala okubulala amaphoyisa, hayi amacala okuhlukumeza umphakathi, hayi amacala okubulala izingane. Sifuna amacala ngempela. Icala ngenawo obona ukuthi lembula ingubo langena icala ke lelo. Liva lona icala umphe kodwa nje uma lembula ingubo langena sesobe sesekusiza nathi ngoba likhona into. It's a case breaker. And umbuzo ukuthi babudotela umuntu wecala kwena imali. Umuntu wecala ke uya ne-wave nesisindo. Umuntu wecala ungitshontsha uchocolate nokushawa ngempama. Umoya wophela umuntu lona awufani nomacala. Kukhona umoya nje ofike la kumina ushayile Uber, ashayile Uber ushaye izitafu. Uthi lo mntwana lona ufika ukhokhisa umuntu imali. Kanti lo muntu ugweqeqe kuzothaka saqhubeka nokugibela imoto angazi sekunjani usethi cela mbuyisele imali lothi umuntu hayi imali phela wathi umkhokheli yasebenza base babanga lo muntu lo nto ke le base bafikisana ezandleni yabo manje kanti inyoni izohamba yombopha nje straight then ke le nto ngithi hayi khuleka fika la mina nini icala wathi angathi ayikhuleka thatha into ibeceleni mina kule umsangana ngizwana nawo khuleka vala ihlaza lomsangano lento le umehlula kuzongena kwequantum iquantum eyokugcina is a last solution esiyisebenzisa ecaleni uma ukuthi unenkani hayi sekufaka iquantum phela iquantum iyogcina uma sesiyisebenzisa yonke le mithi wathi ayisebenza hayi sekufaka quantum nganem quantum like nje quantum mthe naye khuleka this is a case breaker. I case breaker asisho ukuthi abantu abophula umthetho ngoba ethi babudotshela uphethe case breaker mina ngeke ngilale akusebenza ngalo ndlela kusebenza igebengu mina ngifuna ukusiza umphakathi ofuna ukusizakala onempawu zokusizakala futhi. This is babudotshela boys botsha mfana mhlanje khethe umzulu mangingisengiso futhi ngixolisa siyabonga asibonane nini kwababudokotela TV sibuyela khona siyabonga goodbye.